Shaya mfethu. Namanje ngisaxolisa mfethu. Ngiyaxolisa kakhulu ngokuqabula intombi yakho. Anginaflow mnja yami. Nade ngadlula lapho. But mfethu, after ngikubona uyongilwela empini, ila ngabona khona ukuthi uwumfethu for life. And namanje ngisayisola. Ngiyakuzwa ntwana. But ungaphinde udidekele ukuthi yini umjita wakho. Angeke ngiphinde mfethu. And mfethu ngiyakukweleta mfethu. Nami ngelinye ilanga ngizokwenzela iqiniso. Awungaswethi ntwana. Alidlule kule nto. Yeah. Azihlanganisane izintwana. Ave seyibone ingozi umshanami. Nesho nje lapho bakhuluma ngeyintombi. Manje awusho. Vele aya wayehleze khona amandlalo masigcosa. Ngiyakufakela, wayehleze khona. But abasafuni ukudlala nami. Sebeyayitshela. Hayi inkinga umncanyana. Umncanyana uyela lo hlehla lamantombazane ukuthi angasadlala nani. Hayi umncanyana ayakhanya. Indaba vele. Uyitshengisa usile lo. Ngiyambona. Zenza uboss lady njengakudala. Hamba ehlahla yonke amantombazane ukuthi sezonda abafana. Umncanyana kumele simkhahlele kanti uyaphapha. Hhayi asingayi lapho. Umncanyana ufuna ukulida amantombazane. Nami ngizobe lida yini. Nginayo indlela yokudila naye. Wenza kahle angitshani namarazo. Manje uthini uplan? Sophinde idlale kanjani nalezi zingane? Uplan wokuthi simele simgcwalisele umncanyana. Simhlambalaze phambi kwamantombazane. Simenze sengathi umuntu onomona ngoba singafuni ukudlala naye. Mase simjikelile amantombazane, kumele singabhayisi, singalali emgqeni. Kumele saqabule wonke la mantombazane, one by one. Funa ingxenyana ayisole ngale nto ayenza kunina. Nco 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 nco. Uma sicabuza wasana, senze sure ukuthi futhi siyabahetha. Ya, siyabacabuza, siyabahetha, siyabacabuza, siyabahetha. Siyabahetha. Senze njani? Siyabahetha. Senze njani? Siyabahetha. Senze njani? Siyabahetha. Senze njani? Siyabahetha. Hayi sebesile labafana. Bangikhumbuza thina ngo-2020 kanje. Mina ngibuka bona. Ngabe umfana bafana. Sikhula indlela eyedwa sonke. As in oh, cabanga ukuthi kumele celebrate as a couple. Celebrate ukuthi sesibuyeleni futhi ngeke sisaphinde sihlukane. And ngibuyile. Like angikaze ngahamba. Yes girl. Oh my gosh. I love you Abile. I love you. Nami ngiyakuthanda. Mnakwethu. Yini? Mnakwethu. Kanti awusiyena nomnakwethu. Hayibo girl. Uyivesa kuleli gama. I know, right? It sounds like singama 80s kanje. Yeah. But it's cute. Mnakwethu. Yo. Cela ukuzwa ngawe ke mnakwethu. Manje cabanga ukuthi celebrate kanjani? As in futhi awuvele ube in charge. Sheshe ufuna ukube nini planayo? Yep, noma yinje ecabangayo sizoyenza. Okay. Athi ngicabanga. Cabanga ukuthi kumele singenze into enkulu manje. How about to celebrate umshayi? Simkhombise ukuthi simthanda kangakanani. Oh yeah? Manje ucabanga ukuthi simcelebrate kanjani? Ngifuna azizwe ebalulekile. Abone ukuthi nathi siyakwazi ukumenzela izinto. How about sithole ama-t-shirts afanayo futhi thina sibathathe? And then sobona ukuthi siyabhalani ngemuva. Hayi ke, ngathi singena kwesinye isiteji-ke manje kulolu thando. Ama-levels. Ama-levels umshana wami. Kulindweni kanti? Kulinde uthofu new yeni? Then ke sobona ukuthi simthengelani okunye umshayi. Kahle kahle ngifuna kube yi-surprise. Yani? Bathengelani konje abafana? Amasokisi nebhandi. Hayi hayi hayi. Angivumi ngomshayi. How about ijezi lebhola? Oh yeah, ijezi lebhola plus, oh my gosh. Plus ngiyazi ukuthi support Orlando Pirates neMan City. Kuhle ke. Ekushuthi sizomthengela ijezi le-Orlando Pirates or le-Man City. Ish. Inkinga amajezi ebhola ayabiza. Khuleka ngalokho oh. Uma uzonginikeza noma malini mengimcela. Ya ne? Ijezi lebhola lizomjabulisa kakhulu. Idea right le. Nakwethu. Hayi ke nawe nomnakwethu. Yini? Ngizwe ngawe nje. Hayi suka. And then ikwami. Namhlanje angikhipha. Sebhishi. Hayi bo. Mina ngikwazi nje lokho. Hawu come on. I'm sure uzokwazi ukungikhipha. Hayi sinazo. Eh. Bekumele uqale ungitshele. Oh. Uyakwazi ukukhipha u-Amile, kodwa mina ukwazi ukungikhipha. Hawu sinazo. Usuyibeka kanjalo. Ngibeka kanjani? Or mina ngekho enough ku. Awufuni spend imali yakho kimi? Hayi sinazo. Usukhuluma kuhlungu kanje. No phela. Okusho ukuthi mina ngekho enough. Enough sinazo. Ah okay. Ngisayogeza ke. Unikeza nje 15 minutes sobe sengibuyile. Good. Ngiyaqala ngiyabala. Wathi ngiphuthume ngolanda imali. Khona sizohamba. Bhodloza please. Cela ungiboleke imali. Ha! Ngikuboleke ngubani? Ngiyakucela mfethu. Yazi unayo imali. Udayisa amakhekhe we. Lalela lawe. Nina abantu abamnyama anisaphothani. Ngakho ke angifuni. Ngiyakucela mfethu. Wesh wena. Angifuni. Oh. Nginayo imali. Athi kuboleke. Ngizama ukugcina-ke manje. Fakani amasenti. Ungcwathi ushonile. Fakani amasenti. Fakani amasenti. Ungcwathi ushonile. Fakani amasenti. Ungcwathi ushonile. Fakani amasenti. Ungcwathi ushonile. Fakani amasenti. Umnqathi ushonile. Bhanya amasenti. Umnqathi ushonile. Ngeke ngayiyeka mina le nto ayi ngeke ngeke. Umuntu sophenduka iphara lana. Ayi ngeke. Sinazo. Sinazo. Boy, sekuphela ama-hour ngimile. Sekuze kwashona nelanga futhi. Sinazo. Sacela ukukhuluma iqiniso. Anginayo imali. Sinazo. Nalo uthando lakho. So, nama true extension ngawe. Boy, angifuni ama-intentions mina. Ngifuna ngisebhishi. Ngifuna ungispoile. Sinazo anginayo imali. Chaza ukuthini motha nayo imali? Ngibroke. Futhi ngingane, angisebenzi. Oh, usuyingane manje. Usubroke. Pho ami la mkhipha kanjani? Imali ngane yamajita ami imali. Mina anginayo imali. Kodwa uthando lakho nginalo. Save it. Kanti uyiscam? Mina bengicabanga ukuthi unayo imali. Ayisisi mani wena mfana. Kanti ngaye kuthi imali for lento. Kanti nawe broke futhi. Sinazo. Sohlanganisa sinazo. Ngizoba nayo imali. Ubuye kimi usunemali boy. For now, I'm done with you boy. Ungaphindi usondele eduze kwami wena mali. Ungaphindi. Wena iqotika wena. Wena uhleze baby girl ngifuna usone eduze kwami. Hahafuseke. Hamba. Hamba. Le baby yakhe ngovaseline. Sanibonani. Kunesikibha nathi sicela ukuthi usigqoke. Wow. Okay. Okunye yethu soya kithi. Kunokunye sikuthengele khona. Hayi bo. Kanti mina ngenzeni namhlanje? Lutho nsizwa. Sifuna uzizwe ubalulekile nje kuphela. Sihlanganisa imali. Sakuthengela ijezi lebhola. Hayi bo. Manchester City. But mina ngisupport Manchester United nje. Ngiyadlala ngisupport Man City. Hayibo. Oh, Hayibo, ngisamcishela. hayibo. Hayibo. Shayi senzani? Shayi bethu. Inhliziyo cishe yama. Cishe yama. Yo oh. Ngiyaxolisa. Ha. Jezi la Man City fo. Yazi kade ngangilifuna. Asikhumula esingiqoke lesi. No! And okunye insizwa. Mantombazane, I'm sure sonke la abazali bethu balindele okuhle ngathi. So kulele kuthini ukuthi singabaphoxi. Indaba yabafana nje isemgqomeni. Kahle kahle nginincengi. Intombazane engizoke ngizwe nje kuthiwa ime nomfana, ngizoyiqhumisa ngempama. Okunye ke ngizonifundisa ukulwa. Just in case umfana mekushila ngenkani ukwazi ukuyivikela. Siyezwana? Yes, Kataria. Good. No to boys because Boys bring babies. because Boys bring babies. Njengoba ngiyilida yenu, funa ningitshene yonke into. Uma kukhona umfana okuhluphayo, ungitshene khona uswami semkhahlela. Uma kukhona umfana okushelayo, ungitshene khona uswami semkhahlela. Majida, asingabhayizi ke, asenze njengoba siplanini. Asiyisheli lezi ngane. Siyayithatha siyodlala nazo masicoza. Mina ngizokubaba, nani niyazi. Ya, mina noRafiki soba ubaba. Ngobaba omdala, uRafiki ubaba omncane. Rafiki mntwana yami, ingabangisani ke, u-Aya umama omdala. Awuyabona-ke, nami ngicole njengo-Aya. Uzokhetha omunye ntwana, Aya owami. Ay okay, sifakile. Ncinyane, abafana. Sanibonani bo baby girl. Hambani la, ningaze nikhahleleke. Amancane wena, sifuni wena. Aya, sambeni phela sodlala masicosi. Ukwayaya ka lapha, asadlala nabafana. Ngithethula wena, yini vele ukuphapha? Ngintshina kokugcina. Hambani ndani ningaze nikhahleleke. Hayi ukahle wena. Lentombazane ithi izoshaya bavele. Ngizoshaya wena. Mfana ndini. Yaphapha lentombazane. Into efana nenunu ye-Ice Age. Lenunu lehlezi ihubha kwayo. Ha! Sambeni mantombazane. Yes, Catalia.